Khona umuntu osenkingeni njengamanje utshela ukuthi le nkinga abhekene nayo ngeke sakwazi ukuphuma kuyo. Utshena ukuthi mhlampe into sekufanele ayenze ukuthi avesana give up noma ayiphose kule ndawo alengela kuyo njengamanje. It's quite interesting ukuthi wena udlulile kuleyo nto, kodwa manje mhlampe cabanga ukuthi le testimony yakhe siyabhora ngoba usuyishare kakhulu, you know. Angithi sibuye sikhohle ukuthi i-testimony isuke i-involve thina kodwa isuke ingekho ngathi but isuke i-about uNkulunkulu. Zonke inkinga esibhekene nazo khona umuntu ongenile kuzo lezo inkinga wadlula, kodwa manje ushawa ukuthi utshena ukuthi isiyabhora lento kade ngangikhuluma ngayo. Yes, kade wakhuluma ngayo kodwa khona abantu abangakaze bakuzo, kanti futhi khona abake bakuzo ukhuluma ngayo asebekhohliwe, asebedinga ukuthi uqhubeke uqale phansi le testimony uyishare. Ubufakazi simele ukubushare bafethu, ngisho ngathiwa sesibushare ngalendlela ebhorayo, asibushare ubufakazi ngoba bukho ngathi kodwa bunguNkulunkulu. uNkulunkulu uthando, siyabonga.